Hawu baba World Cup kanti nikuphi? Hawu sikuphi? Mina mangizosuka phela endlini ibhasi lizosuka ngo1 la eGoli ibhasi eliza ngalapha engizoligibela. Hawu kodwa uyazi ukuthi umhla ka16 fanele sihambe siyobhukuda. Lokwathi inhlonje uyazi ukuthi umhla ka16 December siyahamba siyobhukuda. Hayi musu utatazela maka World Cup awuzwanga yini ekhuluma uRamaphosa ukuthi kuthiwe indaba yokubhukuda nje ivaliwe kulonyaka. Amaholide wonke kuzobe ngingabhukudwa nje manje ke nina nimhla ka16 niyobhukudaphi amabhisha evaliwe. Hayibo kusho ukuthi wena ubumlalele ngendlebe eyodwa ke upresident khathe ekhuluma. uRamaphosa akazange nje athi singayi kobhukuda uthe singaye emabhishi. Thina ke siyahamba soyibhukudela emfuleni. Ayikho into ayishilo ngecorona nemfula. Uthe into ezosigulisa ukuthi siyobhukuda emabhishi. So siyahamba thina soyibhukudela emfuleni thina. Angazi ukuthi wena ke lokho obukuzwa ukuthi kuthiwe singabhukudi ukuthathaphi ngoba into ayishilo upresident uthe singayi emabhishi. Beaches will be closed, not bhukudering. Siyobhukuda thina siyoyibhukudela emfuleni ayikho into ezokwenzeka ukuthi usuphulile. Cha kuvalwe into ethi kubhukuda nje ukubhukuda kuvaliwe abekho swimming costume kulonyaka. Hayi ke angazi ke kusho ukuthi lowo mthetho ubekwe uwena kodwa nje umthetho ubekwe uRamaphosa uthe singayi emabhishi. Ngicela ungadlali nje ngomuntu omdala ungamsukeli. Sizwe sonke siyicountry kuthiwe singayi emabhishi. Futhi nawo amabhishi akushiwonga ukuthi wonke. Kuthiwe eCape Town bangaya. Kumanje nje kukhona abagibelile bayoyibhukudela emabhishi eCape Town. Thina ke siyithandela ukubhukuda esinganandaba ukuthi sibhukudaphi. Siyoyibhukudela emfuleni. Yabona lenkani yakho maka World Cup yabona lenkani yakho isingisi inkinga yakhe isingisi into enkinga yakhe isingisi ukubhukuda okuvaliwe futhi awuthi ngivala ifoni yami. 1 hour later. Subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.